Ngubane, akwaSoshangane, ezinye semadukhulu, ezinye semkhumbane, inkomo ethisa kona, kwayekwephuka isihlalo, kwembesho ngamanzi, ohlalela umashikizela, umashikizela isiyase, wayengamathuze, awezintaba, sipha lendlovu yomnyama, kayinamanxeba, sophakanyukusa, wayekwadabuka, kwangangabazingeli, ababekumafela, ababezingela, nebizibhongolwane, kuhlaza lantinyongo, ngangenyamazane, Abakhumalo amatu kodwa ayesaba lokuyehlela umlilo othethe kamjikwana bemlilo othethe ubahangu oshisi khofekhefefe wayekwashane emabedane beva bethi Shono! Shon! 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 Hey! Man! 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 Heylele obothi lezwakali lonyana inyoni yokusa ithi ndododo kwahele ezimbilini zamadoda kubantwana babantu beyakufa ho bathi bawukhethela inkosi ho he haye sandlwana uyadela mfazi ongazalanga ongasizwanga isikemba sike esiswini nawe mfazi ozele zileli zinsizwa phansi kwentaba esandlwana ayisobuya zivuke nkosikazi yakithi kwaZulu phakamisela amehlo akho phezulu ubuke izintaba zakithi kwaZulu esandlwana vuka usule izinyembezi ngabantwana bakho zileli zinsizwa phansi kwentaba esandlwana ayisobuya zivuke ndodakazi yakithi kwaZulu vuka umpongolose ngosizi lwezinsizwa zakwenu zileli izinsizwa phansi kwentaba esandlwana ayisobuya zivuke ndodana yakithi kwaZulu vuka uhlome ezikhali zanamuhla zempucuko uyamemeza kandaba uthi amabutho kaZulu makahlome impilo isemnyango lafudumala ilanga kwanyakaza inswane ngokuma lali ngasekuyele emuva lelozwi kwaba liphume liphumile kujininindi wathi yokulwa langa linye kuwa amabutho kaZulu angangophokolo bomfazi olwachitheka lungabuthwa kwakunjalo kuleyo minyaka edlulayo siyakuyikhumbula iminyaka edlula namaqhawe amabutho kaZulu afele empini esandlwana lezwakala lelozwi ukuthi ulele phandle kandaba yekho umuntu ongalala endlini inkosi ilele emadlangaleni lahloma ukhanda bevulibheke esandlwana iduleleke emahlanze zindala zombili kuyogela umakhasana umlilo masosomsewe zalwa usozika ngokumasango siyayeza lokhongo kongobese wathungelwa libutho lamamboza kithondini ingalisi vele ejule ngobutho lokhanda befu umpungu ongalali phansi olale ngenhla vuza amabhosha esandlwana zwakala ngathi kumemeza uhlanya luthi kashomo njalo kandaba uyakubuyela phina kwakusukusinga emabuthweni babe bamatheka beqonde ekufeni ngongathi bawukhethela inkosi ibheke amahlathi asengoma vuleka yaphuma inikele ey'ndleni zayo bayibize esandlwana yavuma bayibize onkwenkweni yavuma bayibize kabhekiphaweni njengoba nobizwa bedangayi lapho abizwa khona insizwa zayifela inkosi zayifela uzulela dumobala lapha ngamngangamtholo uhlavana bhula umlilo edulinde buka songasongomelogelemana inzima lemnyama engabulende ebikhutshwa ngumseleni melelongalaza Siguqe siyivulele ngamahlamvu endandawusu, siguqe siyivulele ngamashoba, savuka sadla amadoda, ikhalakhala likaShaka elingamlilo oshayo, bathi kusho umlilo, kade kuvutha umzose kuweleni, unhlanzi ziyawumakhashela, ngoba ziyawukhashela abakomthondo, phohlo phohla phela imibhobho yamaphoyisa, yafuka umohlomohlo, babedawa ijaheli idala lakithondini, izulu likandabeni lithukuthele laduma lehla ngomagola, lalaphinde isiqotho, hlanga lamakhosi.